Ngokombiko wokugcina womnyango wezokuthutha, isibalo sabantu abashona ezingozini zomgwaqo sasihleli ku-1,452. Kodwa namhlanje, uNgqongqoshe walomnyango uveze ukuthi sehle ngo-1.7%, nokwenza sibe ngu-1,427. UChikunga uthi izingozi zomgwaqo eziningi zangamaholide kaKhisimusi zenzeke ngesonto lokuqala likaZibandlela, okuyisikhathi lapho abantu abaningi babehole khona emsebenzini. The first week incorporated the payday weekend when people had received bonuses and were having end-of-the-year parties. Kodwa ke ezinye izingozi zibangelwa isimo sezulu ebesingesihle ikakhulu KwaZulu-Natal. The 2023-2024 festive season period was marked by heavy rainfall and storms, which created challenges on the road. Unfortunately, some drivers did not modify the speed in slippery and wet conditions, and that resulted in avoidable crashes. Others, as we saw in a few incidents in KwaZulu-Natal, insisted on driving over flooded bridges, resulting in tragedy when vehicles were washed away. UChikunga uthe Senyukile isibalo sabesifazane ababanjwe beshayela bedle amankwebevu. The numbers of women who are also arrested for drunken driving is increasing. When I joined the department, we were talking about 2%, but the numbers have increased dramatically. Probably they are above 30% or even 40% now. Izingozi ezenzeke ngamaholide zibandakanya naleyo eyadlula nomphefumulo wombhali wemidlalo yeshashalazi uDokotela uMbongeni Ngema, yilungu le-ANC ePhalamende umama uElice Mthembu, uGidibone Rayilo obeyiphoyisa lomgwaqo eLimpopo. Yena-ke washona esemsebenzini ngesikhathi egayiswa yimoto yomuntu owayeshayela ngesivinini esiphezulu. Izindleko zezingozi zomgwaqo zidle uhulumeni amabhiliyoni amarandi.